Alright, isikhathi esithi lapha ke mzuzu ingaphansi kwemhlanu leshayela nomesele ngaphambi kobumbani ihora lesine kusekuseni emsakazweni wakho umkhondo 98.6 okujwayelekile ke siba ke lapha ke nodokotela uDr Dlamini la sibheka khona ke izinto ezahlukahlukene ikakhulukazi eyithinta ke impilo ngokuhlukahlukana ke kwayo. Alright, Dr Dlamini sithatha ithuba sikubingelele onyakeni omuhle baba, happy new year. Yebo msakazi wami ngiyabonga ngibingelela ngiyabingelela kwela abakhona emakhaya makabalele abakhona emakhaya. Alright, sivele sigibela phezulu komsebenzi kwazise kudala ke sagcinana ngifuna ukuthi sigijime sibheke la enye ke izinto eyithinta ke umuntu ngoba ke ayikho into esixabanisa nempilo ngaphandle kweyinkinga. Abantu baba nenkinga ke ngokuhlukahlukana ke kwazo. Ngifuna ukubheka la Dlamini ukuthi umuntu kwemaye nenkinga ngabe sonke sifanele ukuthi siye kuDlamini njengomthandazi, fanele Dlamini njengomelaphi wendabuko sifuna umuthi. Engabe wonke umuntu ophila emhlabeni impela ke mangathiwa uyakholelwa emthini meleze kuDlamini azothola umuthi bese ayasinda. Msakazi engakusho kubalelele abakhona emakhaya ukuthi akusibo bonke abantu abadinga umuthi. Kukhona umuntu odale ukuthi umzimba wakhe noma idlozi lakhe aludinga umuthi, udinga isiwasho. Omunye udinga ukuthi akhuleke ukuze aphumelele. Omunye umuntu udinga umuthi, omunye umuntu udinga ukuthi akhule engqondweni yakhe abe mdala enze izinto ngendlela efanele kulunga impilo yakhe emva kwalokho msakazi. Alright, yes. Uma ngabe uthi udingeka ukuthi omunye akhule ngokomqondo bese into zakhe zalunga awenabe lapho usho kanjani? Ngichaza ukuthi akusiko konke ekudinga umuthi. It means usendlini. Yes. Okay, noma ngithi nje mhlawumbe ufuna umsebenzi. Uyazi into efuneka lapho ufuna ubhale ama CV. Uhambe ufake ama CV. Uyabona. So awukwazi ukwenza umuthi bese uyahlala phakathi endlini. Kufana nomkhuleko. Kungawo bathi abanye uNkulunkulu usiza umuntu oyisizayo. So ungabhicika izinto ezingabhicana. Alright. Yes. Mangabe kukhona ukuthi yabona nje yabo njengoba ngila manje. Njengoba semseminyaka engaka imali ngiyayithola. Kudinga ukuthi ngihambe ngiyofunda uyekwakha ngakhumuzi wami, ngakhele abantu abami. Uyabona. So ungasho ukuthi hayi kufuneka umuthi uzongenzela konke. No. Umuthi esikhathi sakhona. Yonke isikhathi sakhona msakazi. Asikijime sibheke kumuntu odinga iwasho zodwa. Kuyenzeka ukuthi umuntu vele nje isimo sakhe sempilo singafuni umuthi sifuna iwasho. So ukwenze njani lapha? Msakazi kukhona uthola ukuthi umuntu ungenwe idlozi lasekhaya mama wakhe or lasekhaya kubo. Alright. Futhi umuntu ongene kuye wagcizela kuye kakhulu. Abenga usayinisa lomuthi asaphila emhlabeni. Okay. So le mimoya mayingena kuye ifike lemuthi ingawumukeli, ingawuvumi. Ingakho abantu abaningi uthola ukuthi umuntu uyahamba enyangeni. Inyangeni edumile. Eyakhumuthwa kwamampela, ewazi umuthi. Ikunikeza umuthi futhi ukuthi ungasebenzi kuwe. Just because idlozi lakho aliwuvumi lomuthi nokuthi alivumi le nyanga. Uyabona? Alivumi lomuthi owusebenzisayo, alivumi lomuthi lidinga iwasho noma ke amanzi. Uthi ugeze ngamanzi, faka liwasho ubone impilo yakhe iphumele iyaphambili msakazi. Alright, ngiyafisa ukubheka kumuntu ke nje ke ongathi mina ngizamile umuthi ongangisebenzela, ngayizama iwasho zanga ngisebenzela. Ungathini kulowo muntu? Msakazi sokushilo okushoko into vele eyenzakala kwabanye abantu esesidibane nayo leyo. Thola ukuthi umuntu msakazi into efika imshaya kakhulu shaya isibongo sakhe. Alright. Noma isibongo sakhe mama wakhe. Lesibongo asibizayo akusona isibongo sakhe straight. Thola umuntu wakaDlamini. Okay. Kanti isibongo sakhe amampela umuntu wakaSimelane. So uma lapha ngithatha le mithi yami ngiyayithi ngicela bakaDlamini bangikhanyisele. Sidozo uyahlanya wena usiwadlamini wakaSimelane. Okay. Ufuna ukubheka naloko ubheke isicalo ngoba uma isihlahla sikhula ufuna ungabheki ukuthi amacembe akhona ayasha wekho right. Bheka ukuthi amanzi siyawathwala lesihlahla. Uma ngalunga ngumsamo kunzima ukuthi impilo yakho ingaphumela msakazi. Ngicabanga ukuthi kusuyibekile iyacaca indaba ethinta ke impela ke ukusebenziseka komuthi. Uthi udokotela akona wonke umuntu osebenzisa umuthi bese yasinda, akona wonke umuntu odinga umuthi kodwa ke khona abantu abadinga iwasho bese into zabo ziyavuleka kodwa ke kuphela uma ngabe umsamo ulungile. Dokotela elakho lokwephethe Engakusho ukuthi abantu njengoba bahlezi manje basemakhaya mabayiphathe kahle bafake izamfonyo nje ukusho
kwahulumende phinde futhi ke bangakhohlwa ukufutha Okay. ngoba ukufutha ikona osive ngathi kuyasiza and vele kuyasiza sukela nasendulo sasivele sifutha msakazi sikhuliswe ngako ukufutha so akekho umuntu obulewe ukufutha msakazi so siqhubeke sifuthe sibasemakhaya sanitize senze leyo distance nathi singasinala bendabuko futhi bafaka kakhulu abalapha because basebenza ngabantu so nathi basikhumbule ama sanitizer kuphi eminyango even abafundisi nabo kanjalo but ngisho ukuthi masikhulekeni sithandaze sibambisane bafundisi inyanga bendabuko zangoma uNkulunkulu ababusise ngiyabonga msakazi. Alright, udokotela ngaphambi kokuthi ngidedele une YouTube channel cela abantu bakulandele phinde futhi ushare inombolo yakho yokucinga uma ngabe sihlabazana nenkinga sifisa ukuxoxa nawe. Engikusho ukuthi ngicela ukuthi abantu bangaphelwa ngemandla ngoba umuntu ngabantu. Ngeke bakuthande futhi bonke abantu ayona imali. So abantu balandele kakhulu lapha kumthanazi lamini uchannel yami. Ngisepitilife kuhlala 071 5292117 073 1044 262 inkosi iyabusise ngiyabonga. Alright, lokile simkhiphe ke udokotela lapha na ke ngemnandi ingoma ethi ke ngomzuzu wokugcina khona la eradio yakho umkhondo 98.6. Umzuzu wokugcina